ngamshiye ngafanga unamanga ubabili mayetha akabonanga ngamthintathinta nje futhi akalimala ngombele plaza wayekhona manje uyangimangaza wayebelesele ngikhuthaza ngimkhathaza plaza woza ndoda ngicela uzofakaza mhlampe bazokuzwa loza nkosi uyangilimaza ngisafuna ukubuyela edanyana kumakhaza ngafika eminyakeni iy'nkabi zakubo zongilimaza manje buza uphele plaza uyena wayekhona engafakaza bangikhaza abasolwa vele bayathinteka kodwa wena wangiqedela mfana isigwebo sakho sikhulu bona bazothola esincane noma bona bengaphuma kodwa wena kumele uhlale andikusiza ukuthi uvume ukuze isigwebo sakho siqale uthole isifundo sokuthi udaliwe nolulala umnika iminyaka emincane mfana usuyomani ukhale warapho lesi sidumbu sikhiphile sesinwatshiwe nalemele uthuba oyenzile ungaqondile ngithi mama akamufuye wakhushulelwa ushukela umama okuzalayo yena wamelwa nayinhliziyo ihlobo nabangani bona izandla bayibhezile umphakathi nomndeni ithawulo usuliphosile wena manje uzoyaphi vele uvuma iqiniso sana basakhuza zefike lapho umbeze necala ngeke benqabe nobufakazi bengenacala noma mangeke amelwe inhliziyo ezelusomakhaya bekihlobo nabangani ngisho umphakathi uyakhala he is the breadwinner bheka ukuhle ugogo kade bala mawumgweba lo mfana uthi ingane zakhe zenzeni uthi ihlobo nomndeni kanye nomkakhe bedleni uthi kubona boshwe ingane zakhe igange naze iboshwe mawuthi abhadle ejele uthi ihlobo nomndeni udleni sana basakhuza